Unamba Nongcebo nolwazi phela uma nje ngifuna unamba nolwazi ngisebhokisini. Ngazi ukuthi wanginika sekuyintombi yami. akukho njalo. No, yazi ukuthi into engingayisho mina ukuthi ngiza kunikeza inamba bese angeke ungishele. Ngenkulumo. Ngeke ungishele namhlanje. Ngikuqome namhlanje. Ngiza kunika isikhathi sokuthi siloko sikhuluma. Ngalesi sikhathi siloko sikhuluma ngizobe ngikufunda. Ngibone ukuthi shuthi lo muntu enginaye ngiphinda ngizozifaka ku same person. Ngoba ngalesi sikhathi ngile wenze ama point walahle ngiyabona ukuthi ngizozifaka emntwini ofanayo unale ngithi ngiyambaleka bese ngingakomiki. Okay, ngiyakuthola Bhungane. Iyawakho umqondo. Kuyenzekani ungifunda useMpumalanga ngisempangeni? Akuvamanga. Nakho phela Bhungane wena mhlambe useMpumalanga ngikubonile la ngathatha inamba yakho siyaxoxa wazi wangiqoma uzongifunde nini? Ngalesi sikhathi sixoxa nje kukhona abantu okumfunde efonini uthothi umuntu akanenhlonipho igama uvule nje bhadlala la. Unalesa sizulu lesi singahloniphi uyabo lo muntu uyambona ukuthi lo ngeke ngiphilelane naye. Kunalwa muntu ovela nithi nixoxa usefaka mhlawumbe inhlamba kanjeni yambona ngeke ngiphilelane naloyo muntu ngiyakufunda ke efonini angeke ngikwazi ukuqoma sowuyilo muntu onjalo kunalwa muntu okholelwe esilungwini too much lapho mina ngiyumkhaya angeke ngize ngimelane nawe sengikufundile. Qezile yazi uthi ingane ethina. Shuthi mangithandana nentombi bese kuba khona umfana oyishelayo leyo ntombi iqonde ungitshela ukuthi mina ngivula ispace. Yebo njalo kusho ukuthi khona le space esincane osivulayo noma ngabe kuthiwa awusivuli kakhulu ispace but khona lento encane eshodayo ongayiniki yona ongayenzi la asikhulumi ngokuthi into eseyikhona njengamanje ethandweni ngiyaxolisa la ngikhona kunomsindo into ekhona la ukuthi thina sesikholelwa ekutheni nothandweni kufanele kube khona imali kufanele kube khona isikhathi bese kuba ucansi chana uma ngabe ukhona empilweni yami imali ayibe i-addition ngithanda ungihloniphe uma ke uhlulwa yikona mhlawumbe unganginika imali yakho ungikhiphe ungisemagate kodwa uma ungangihloniphi ngizomfuna mina umuntu ozongihlonipha ozovala leso space sokuthi uyahluleka ungihlonipha Shuthi ngifuna into eziningi imali umkhuba i6 pack isikhathi ukupostwa nifuna into eziningi kakhulu uma uthi sik shuthi phela sowubala nathi la mina Nkosi yami ngifune ukuposta nje ungincede angifune kwakupostwa nje incede mina awala lo kapatiya lo engazwana nathi leli bandla lethu lo ngafuna ukuposta kafuneni uzethu uncede nje ungangiposta ntukile manini ke wemantombazana nisho ungagcina inkulumo yami noma Bhungane nisho ukuthi kunabantu besifazana abagcina bechitha protein amadoda abo yini hawu unohle vele phezulu kangaka kodwa phela vele nje ukuchitha umuntu esifazane kusuke kulele ndodini yakhe namanga vele ngiyakutshela phela ukwazi ukuthi inkosi njalo uqala kuthandwana ayingeke ukhona nje okachitha kodwa bephethwe kahle nakho konke ejabule nje ngakho konke ngiyakuvumela lapho Ntusenhle kukhona mfemi kukhona uthola ukuthi uthola yonke into uthola imali uhappy khona konke lo muntu uthengele phezulu kwalokho nje uthatha imoto akuhambe ukuchithela ixoxisa and isemba khona yazi ukuthi mina I'm speaking entweni engiyaziyo kudali ukuthi aneneli bantu besifazane bese hayi sonke phela hayi sonke lalela inkulumo ilinde iqhubela bese kuba ukuthi ke wena uyakwazi ukunqaba ngawe uyakwazi ukumelana nezimo ezikuphushela ekutheni ungeneli ngoba phela ngempela yazi izinto singayithatha light manje sakwazi ukuthi ninamashiya nenzipho nenwele kodwa nabe no order uyele kufake phekwa lokho khona thina besiyini thina uNkulunkulu nina nimangalela uNkulunkulu ninika inzipho nathi nehlulela uNkulunkulu wanika inwele nathi azikho enough wanika amashiya nadweba ibhaqalazi zamashiya nathi uNkulunkulu akukho enough yini mina ngumuntu wasemhlabeni engizokwenza yona ezokwenza ukuthi wena uhlula uNkulunkulu banike imlomo yabo bahambe boyishisa befuna bebona hey mkhuba nina nixaka uNkulunkulu nina besiyini abantu sanibonani
Ngicela ukubuza mina ukuthi Uma nje yindaba ngishana abantu izipho besilisa nabo zokholo. benganeli. Yini eyanelisa abantu besilisa? Okay, Jola, lalela-ke Jola, ngokutshela. Jola, ngikutshela iqiniso-ke njengengane yasekhaya yezo. Jola, kudaliwe kuyindalo ukuthi umuntu wesilisa uyakwazi ukuphila nabantu besifazane abangaphezu koyedwa. Yingakho abanye bethu bephuma emzini uthola ukuthi nomama ababili abathathu kodwa baphila ngaphansi kwendoda eyodwa. Kwindalo kwadalwa lokho esingeke sakuguqula. Umuntu wesilisa kuyana ngokukhula. Ngesikhuluma nje ngale cheating egcwele. Siyafika umuntu wesilisa esigabeni sokuthi ayibone ukuthi usekhulile, ezinye izinto engenasidingo kufuna ahlukane nazo. Kwesinye isikhathi zifika nomuntu wesifazane. Nina abantu besifazane nifana ingane zakwethu. Khona umuntu wesifazane othi mayifika nje empilweni kaSaliwa ayiqhubekele nje ayidlalele akhombise ukuthi no nama ngihleli bengifuna nje umathandana nje upartner engizothi mangingahlangani irent angilekelele mangisiphelela ama cosmetics azi ukuthi khona la ngishoda khona upartner nje ukuthi kuphilwe ngiqhubha impilo naye eqhubha impilo futhi siyohlukana akekho neplan. Bese kufika umuntu wesifazane empilweni yakho ake ngikutshele kanje mhlawumbe nje nani ngoba nabantu besifazane ninawo amadoda enibekele wona emqondweni ukuthi ngiyafisa mase kuthiwa ngingena emshadweni noma ngingena othandweni eliphilayo engathi ngingathola umuntu wesilisa owu1 no2 no3 ongakwenzi ukuthi sidalo ongakuthanda ukuthi nathi ke umuntu nomuntu wesilisa unayo umuntu wesifazane amkhandile ukuthi nje mina njengosaliwa makuthiwa ngiyaganwa shembe ngiyocela ungiphe umuntu wesifazane ongawulokothi 1 no2 ohamba kanje makwenzekile futhi ngamthola lo muntu wesifazane yilapho nami okufika khona ukukhula nawe usunginika izathu sokuthi angiyeke lento yamajole engasizingalutho cause hayi ukuthi asiyiboni ukuthi inezifo futhi iwaste imali siyayibona but ngoba isigaba esisakuyona nanokuthi asikabatholi abantu besifazane esibafunako sisakwazi ukuthi sibe abantu abazenekayo sinoma kanjani nani abantu besifazane manifika empilweni yomuntu wesilisa uyakwazi ukuthi umqoqe ngobuwena njengemfundiso yakini nangeyinqumo zakho njengentombazane. Kuyiqiniso ukuthi akona wonke amantombazane bafutha angayiphethe kahle. Kuyiqiniso lokho. Asingathi umuntu mayitholane namantombazane angayiphethe kahle bese sithi wonke umuntu cha. Zikhona nje ingane zabantu eziyiqondele uthothi ibe nebhadi futhi lokuyitholela usikhotheni ingamchitheli ingenayo imfihlo ithandanela naye ngenxa ukuthi usikhotheni usesemnganeni ingane abantu benalelo bhadi. Bakhona abantu besifazane gqizile ukusho ukuthi basekhona abantu besifazane abaqondile. Bakhona. Mana mfowethu. Thina ke masifika empilweni yomuntu